Corinthians isahluko 10 sizofunda verse 4. Uma ngafundisa isibela zolele bazalwane chapter 10 ngoba Corinthians uzofunda verse 4. Ngicela nje ngasikhathi siwafunde namavesi bazalwane. Abantu ungasifundela bazalwane. Brother Sabelo. Brother Sabelo uzosifundela u2 Timothy. Timothy wesibili lo qala ngikuza ngoCorinthians oqala chapter 9 verse 25. Hallelujah bazalwane. Amen. Baba siyabonga igama lika Jesu. Sibonga ukuthi unathi. Sibonga ukuthi unathi. Sibonga ukuthi unathi. Sibonga ukuthi unathi. Sibonga ukukhulu bakho phakathi kwethu. Sibonga ugcolo lwakho phakathi kwethu. Sibonga moya ngcwele. Igama lika Jesu. Sifundela ngawo mfundisi. Verse 4. Yes, verse 4. Ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama, kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba, sichitha izizindlo, nakho konke okudephileyo, nokuziphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu. Namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu. Namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu. Hallelujah. Lesibazalwane bengazi bazalwane ukuthi mangikanjena uzofisa ukuthi kukhona izinto ezithikayo abantu bazalwane. Ukuthi izinto ayikhuluma bazalwane ngizidla ngale university bazalwane. Enye nganje uNkulunkulu la uNkulunkulu akhona izinto eziningi yini bazalwane. Ulanjeza eziningi last year bazalwane. Because of the message. Uma sengimisela nami ngisela ukuthi ngizobaphambi kwebandla bazalwane kaplaza lenyanga bazalwane. uNkulunkulu kweziningi izinto ebengifunda bazalwane. Ngithi ukuthi ngizoshela zona bazalwane phambi kwebandla. Because of the message. Manje uNkulunkulu bazalwane ngibuyisele emumva because of the message. Amen. Nakhona futhi okuningi akukhuluma kungasigcineni. La bazalwane ebala kulezi zikhali zethu zichitha ini zenza wakhuluma into eziningi bazalwane ngingashara bazalwane kusuka ekseni kuze kube kulesikhathi bazalwane ngithatha isitulo ngidlale phansi bazalwane aphinda akhulume futhi la kimi athi ukuthi ngisho athi ukuthi ngisho because sekusiza sinezikhali bazalwane afuna ube straight ukuze mhlawumbe sibambe kahle ngokuba noma sihamba sisenyameni kasilwi ngokwenyama noma siphila nje bazalwane sigqoke black and white. Amen. Kodwa silwi ngani bazalwane ngezikhali ey'ngo black and white. We are very much aware ngalokho. Inkosi yomsindusise bazalwane. Hallelujah. Qhubeka futhi. Verse 3. Yes. Ngokuba noma sihamba sisenyameni kasilwi ngenyama. Ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama. Kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba. Amen. Amen. Sengizwile bazalwane. Hallelujah. Bekufunda bazalwane ukuthi nami ngifunde la bazalwane. Kodwa ke iKing James engiphethe kanti bazalwane. Inkosi yomsindusise. Amen. Ngithanda namba zakufunda. Ngizofunda nje bazalwane. Kodwa nje ngingakafundi bazalwane. Izwi kaNkulunkulu bazalwane likhuluma kanje likhuluma nathi ufisa uNkulunkulu bazalwane angathi ufise uNkulunkulu uthe angikhulume ngekhali bazalwane zethu njengabantwana bakaNkulunkulu. Inkosi yamsindusise. Uthi njengoba singasikhola sinezikhali ngeviki eliphelile bazalwane nami ngashela bazalwane into engangingalindele ukuthi ngayishera ngeviki eliphelile. Inkosi yamsindusise. Bazalwane khona into khona bazalwane. uNkulunkulu angakwazi ukupredict ukuthi njengoba kanje kuzoba kanje bazalwane. Inkosi yamsindusise. Ngisaphambi kwenu bazalwane sibekile bazalwane ngeviki eliphelile isono bazalwane
okuyinto abantu ebahlupha kakhulu isono and kuze manje basazi ukuthi isono isona esiyinkinga isono. Kose usikusise. Kanti isono itself bazalwane aseyona inkinga nakancane. Into esibaluleke kakhulu bazalwane manje ukwazi. Angijabona bazalwane. Nokuthi uphila kanjani ungabi sin conscious endleni yakho yokukhona. Ngisho ukukhuluma noNkulunkulu ungaqali wazi kahle ukuthi Nkosi yami ngcolile. Hle umuntu angcolile. Angijabona nje bangiphambi kwethu bazalwane. Yabo nje bangiphambi kwethu. Uma ngicela nje anyakaza la ngaphansi kwami. Ngeke ngisho ukwenzeka inani. Angijabona bazalwane. Njengoba enyakaza nawe ngaphansi kwami. Ngizokuhleli phansi. Uma ngikhuluma kunezinto ezayitolika kuwe. Angijabona lento leyo. Uma ngikhuluma kwesinye isikhathi ezizinto ayikhulume kuwe ngingakazisho mina. Angijabona lento leyo. Yabo nje osesifundela lapha nje abanye isikole sithi uNkulunkulu aseyikhulumile already kumanje. Engizoyikhuluma nami. Inkosi yomsindusise bazalwane. uNkulunkulu bazalwane ufisa ukuthi njengoba sikholwa eNkosi uJesu simkhonze sikhululekile, free, totally free. Sikhululekile lokwa ngempela bazalwane ukuthi ngikhululekile, I am free. Njengoba ngikhonza uJesu obuya ezolanda ibandla lakhe masinyane, ngikhululekile lizokhala ikilo ngiyahamba. Inkosi yomsindusise bazalwane. Hayi ukuthi angazike lapho. Hayi kodwa kulapho. Hayi. Hawu. Ukhona kanjani mzalwane? Uthi lokhu ungazi. Hayi uNkulunkulu okwazi. Hayi. Hawu. Mzalwane nokukhonza kanjani ungazi kanti? Hallelujah bazalwane. Isono ezizinto uNkulunkulu afisa abantwana bakhe bakhululeke kuzo. Even nobe ethandazela umthandazo wokukholwa be-apply ukukholwa. Engqondweni yakhe angaphindi ukuthi vela ngenzi kahle. Vela ngenza kahle la. Noma ethandaza akekho sholo umuntu lona njengoba uthandaza lento lena nje ngiseyukukholwa yini noma ngiyenza nje. Yabona lento le akuthi mhlawumbe uthandazela ukuthi uNkulunkulu akuphikeke. Angijabona lento le. Mathandaza angeke uma umuntu azi ukuthi vele ngiyaphetha mina vele ngifanele uNkulunkulu vele angijabulisi. Noma ethandaza akabi bold ukuthi hayisengikhulekile, ngiqedile finish. Ngiqedile ukuthi sengithandazele ngiqedile lapho ngiqedile. Uthi uNkulunkulu angisho bazalwane ukuthi sineyikhali njengamaKristu. Lezi ikhali zethu bazalwane zinamandla amakusana. Lezi ikhali zethu bazalwane sithi masila kumsombuluko sithe egameni likaJesu waseNazaretha lapha eIran, lapha eUkraine. Kodwa uma ucabanga ukuthi ngavela angikholwa nje ngikhuleka nje uNkulunkulu akayizwe into engithandazayo. Akayizwe into engithandazayo. Uyabona uSathane ukurobhe mzalwane, ukurobhe lapho. Angeke uzolokhu uphila lokhu round ndawonye, awukhuli ukukhula endleni yakho khona, awukhuli nakahle, ulokhu nje uyakhonza. Kodwa nje uyabona kunamagama eMafrika abasebenzisa lana. Kodwa bathi manje. Nalika mali. Kube nje into nje kuba nje sendaweni eyodwa nje ngiyabona le dwafu bazalwane. Lokutintila ngaliza nomfundisi ngami uzosebenzisa naye. Obrother Muse ngangizwa kuba bazalwane. Yabona umzalwane uyatintila umzalwane. Akahambile nje ukhona nje akahambi nje qondile. Ngiyakholwa. uNkulunkulu kuzokuthi njengoba sengithandazile kuzokuthi nokuthi. Le nto mzalwane yakwaFrika ngisho wathi wakhula ngokugula. Manje ngihlaselekile kanjena nje. Vele nje. Usathanda lapho ukwazi ukuthi enze izinto azikahle ukuthi vele uzoyi-accuse wena ngazo. Ngizo bazalwane. Usathanda uaccuse samanje kuthilalisa izokuyakunkulu isifundisile bazalwane. Uzo-accuse wena usathanda into ezenzeka kuwe. Akathi
angagcini ngoku-accuse wena futhi aphinde accuse noNkulunkulu kuwe. Futhi angagcini ngoku-accuse abantu nabo accuse ngisho imindeni yonke kusendeni abantu abaningi ukuthi yabona kanti kuphilwe into eyodwa mzalwane ukuthi uma indoda nomuntu ikhululeka bese kuba ngokukhululekile impela. Nkosi yomsebenzisi. Sineyikhali bazalwane mamfakuthi. Awuphasha siphathe ukuphasha. Futhi asiphethe amavolovolo ukuthi thwangani. Siphethe amameshimkani. Kamanye izinto bayiboni kahle ekhaya kini. Uhamba kanje ubhekile kanje. Ngoba uyazi ukuthi into iphethe la ngaphansi kwakhe. Eminyakeni eminingi uNkulunkulu ekhuluma nami nje. Nangisemhlashweni enye ukhasela. Ngakuso leyo room leyo nekamera ngangikulo ngisho isport ukuthi sekwenze eseshuthi ngangikuphike ngibheke ngakuphi. Njengoba ngimashi lento ngathi yenzeke izolo. Kanti uzomnika ukukhuleka. Ukuthi isibhamu nami personally ngiwulanga leze ngangigeze sona angiyamphasha. Kodwa unike imachine gun. Ithethi mayidubula idubula khona idestroye. Wazi wangikhombisa. Wazi wanginika ivisions ngelilanga lapha engikhombisa ngihamba ngiya engathi ngangibemsebenzini kanje like ngangenza noma i-morning shift ngishayisa ngibona ngiyahamba ngiyongena endlini yangihlala kuyo kanje emqashweni kanje ngihamba le conf call sathi high school lapha ngihamba nje ngiyabuka lapha yana hawu ngiyathandaza lapha endlini mina uma ngithandaza umlilo uphuma la yabo phakathi kathaya nokuzana nobona uphuma lapha umlilo bazalwane asazi singobani sizazi ukuthi singobani ungatshela namadimoni ukuthi ubani yazi ukuthi ubani ngoba usakhangeka sasatshela ukuthi ubani namadimoni yena sasatshela ukuthi ubani esikuye salapho asakukhohlisa sineyikhali bazalwane ikhali zethu akusize ezenyama lezi ikhali inamandla amangalisayo bazalwane amshebona ukuthi mathi makusize ezenyama akusize isikhali osiphatha ngizandla kanje ngenxa ukuthi nesilwa nabo ngalezi ikhali bazalwane ababona ngamehlo enyama lawo njengoba ngikhuluma nje kunezinto ezenzekayo already ayingabonwa ngenyama kodwa ayibona ngamehlo ami akamoya asifundela mama ukugcina university le ingxenye ngasekuqaleni kuphela ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama. Ngiyabonga. Asifundela brother Sabelo i-university elecela ukuthi usifundele. Abasekorinte bokuqala chapter 9 verse 25. Bonke abancintisanayo bayazithiba ezintweni zonke. Labo benza ukuze bathole umqhele ophelayo. Kepha thina ukuze sithole ongapheliyo. Njengoba bazalwane siphila sisenyameni. Kunezinto zakamoya esizenzayo bazalwane. Lithi izwi kaNkulunkulu kunomqhele esizothola siwutholele ukuthi lezi zinto lezo siyazenza. Bese ke lifanisa nabashikashikekayo beshikashikeka okwasenyameni kuphela. Lithi bona bathola umqhele onjani bazalwane ophelayo. Kepha thina sithola umqhele onjani bazalwane ongapheliyo. Asifundele mamfundisi u2 Timothy 4 verse 8. Ngikulwile ukulwa okuhle. Ngiqedile ibanga lami. Ngigcinile ukukholwa. Kushinqeka kaNkulunkulu bazalwane. Ithi yabona ke manje sengulwile ukulokuhle. Amen. Akusingele osekhuluma ngalo abazalwane. Jesus. Kushinqeka kaNkulunkulu kade iphile emhlabeni yenza imisebenzi kaNkulunkulu. Kodwa yabona ukuthi manje sekuqede konke uNkulunkulu abengizele khona. Yathi sengulwile ukulokuhle.
Angijabona bazalwane ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu ephile emhlabeni abone ukuthi ulwa kahle. Angiphinde bazalwane. Kuyenzeka ukuthi umuntu oyingcebo kaNkulunkulu nomntwana kaNkulunkulu ephile emhlabeni abone ukuthi nyalo edilwa kahle. Hallelujah. Angasho ukuthi ngiyobona ngosuku lobahlulelwa. Usathane ukwenzela ibazalwane ukuthi uNkulunkulu abantwana bakaNkulunkulu bamkhonze bengekho sure. Wenza wangaba sure bazalwane. Awuzukuzenza izinto ngokukholwa. Elizwi kaNkulunkulu lisitshela bazalwane ukuthi into ongayenzi ngokukholwa nongayenzi ngothando iyisono. Angisakhumbula bazalwane. Ithi kaNkulunkulu sengulwini kulokuhle manje. Sengiqedile ibanga lami. Osekungisalele ukuthi ngithole umqhele inkosi yongipha wona bazalwane egcineni. Inkosi yomsebenzise bazalwane. Kodwa le area le bazalwane uNkulunkulu ufuna ngigcizelele bazalwane ukuthi uNkulunkulu masimkhonza asibe sure bazalwane. Makhonza uNkulunkulu mzalwane ube sure makhonza uNkulunkulu. Usho kanje uNkulunkulu bazalwane ngezathu sokuthi abantwana bakaNkulunkulu bagcina bephazamiseka bazalwane uma bekhonza uNkulunkulu bebuye beqhaqhazelise uSathane. Angazi cha ukuthi ke angazi ngiyabona awukho sure nokuthi ubizelweni awukho sure kwalokho ukuthi yini ubizele nokuthi usuqayile ukuyenza lonto ebizele awukho sure kwalokho. Okay abona nje awazi uqayile noma uqalile noma usukuphi manje hayi bazalwane akusimpilo uNkulunkulu asibizele yona le nje abantwana bakhe inkosi yomsindisisi uNkulunkulu afise ukuthi ngikhulume ngakho bazalwane. Okokuqala nje bazalwane ngicela ukuxoxela isitori nje esifishane. Kuthiwa kwakhona insizwa bazalwane lensizwa le yayikathi achievile ithole bazalwane iachievement enkulu kabazalwane emphambi kweyihlwele bazalwane ezingama-1000 uma imile lensizwa le ngaphambi bazalwane basukume kuthiwa standing ovation bayishayela izandla bazalwane ngenxa yemiqhele bazalwane eyayitholile. Hey bahalalisa abantu bayibongele lensizwa yena bazalwane vele ayithulela nje babuka abantu njengomuntu ojabulile. Kuthiwa sebeyijabulele isikhathi eside abantu bazalwane kuno trainer wayo khona la ekugcineni utrainer wasimile utrainer wayo washaya izandla naye egcineni ngamva wathi awuyasisimile lensizwa le bazalwane yajabula nayo la mase beyibuza kwi-interview emva kwe-event bazalwane kwe-event bathi hawu sibona ungajabulile eqaleni abantu bejabula bekuzana sibona ngathi nje awujabulile ekugcineni sakubona usujabula wathi hayi bengibabona ukuthi bejabula kodwa ebengizalindele umbone ejabula utrainer wami okuyena uqeqeshile zonke lezi zinto abantu abangijabulela zona yena bengakambone ejabula manje bengambone ejabula angazi noma kusekahle sihamba kahle yonke into mase ngimbone ejabula ngiyajabula ke nami lapha inkosi yomsindisisi bazalwane la ke bazalwane sikhona njengoba sikhonza uNkulunkulu bazalwane esihlomisile kangaka sinikeza ikhaya sinikeza yonke into esiyidingayo bazalwane ukuthi sisempini njengoba sikhona singabantwana bakaNkulunkulu sisempini mawusempini usungazela uzogcina mawusempini futhi lempilo esikuyo abantwana bakaNkulunkulu noma ngakhala umuntu noma ngathi mina ngifuna ngigaka nje kakhulu entweni zakamoya lokhu nje mina nekade sengispiritual kakhulu engathi nje hayi balungile abantu kodwa hayi nami nje ngizokhona nje kodwa hayi ngibe serious kangaka uyayidlalela nje ngosho njalo Nkosi yami uyayidlalela uthi uJesu mawunge nami umelene nami akathi awukho ngakini alikho iphande ndawo mawukhonza with full force uma ungamkhonzi futhi ucala mhlawumbe mzalwane awusizakala uma sinala khona mzalwane siyazwana bazalwane isithombe ezamuziveza bazalwane angidluli bazalwane la ngesikhathi angidluli bazalwane
kunomdlalo very interesting kimi engikuthanda kakhulu bazalwane, umdlalo wesibhakela. Siyasibona isibhakela bazalwane ngithi i-boxing. Siyibona bazalwane. I-boxing bazalwane ngiyayibuka kakhulu bazalwane. Esinye sama-sport engisithandayo kakhulu bazalwane. Ngoba izinto uNkulunkulu angifundisa zona nasangifundisa bazalwane. Hey bazalwane ziningi. Inkosi yomfundisi. Ngeke ngasibuka kakhulu isibhakela okwamndwandwe bayawazi amamesha amaningi bazalwane. Mama bakhumbuza nje bawakhumbula amamechi nakuthi amamechi angithi nje iziphi sikhuluma njalo phela iziphi noma ifight ngalokho ngisebenzisa igama lakhona bazalwane. Bamndwande ifight ka uMike Tyson elwa no Holyfield. Ya asimhlele zalo bamndwande uyafakaza bazalwane ikhumbula akwazi bayikhumbula leyo fight leyo bazalwane noba mtshaka sinyaze ikhumbula nayo. Evander Holyfield bazalwane abalapha e-USA bonke bazalwane. Eyibalo labantu bazalwane. Wala bazalwane uTyson phela sexakile ama heavyweight labantu amalast number bakhulunywa ngosonto nzima. Kwese sibhakele. Ilo unamabhandi akhe nalo unamabhandi akhe bazalwane. Wathi sexakile uTyson wahlala kezinyo la. Ayishana tambone tulokuzala Holyfield dead. Anfama after. Ayikala wayo phana endlebeni bazalwane. Kunemithetho bazalwane kwisport. Kuthiwe khona kuthiwa ababiza nge-lower blow ukuthi awushayi phansi la. Dinga ngibona uma senilo la awushayi la lokho ungadisqualifya yabona into lebazalwane uma ushaya endaweni eziphansi ngencane uzolimaza eliboxa noma uma kubonakala ukuthi ushayile endaweni eziphansi kodwa aka-affectekanga amaphuzu uyawalusa wena boxer wena. Eminye imithetho yakhona bazalwane nathi bazalwane kule fight le esikuyo kunemithetho yakhona yakuyashawa mama uNkulunkulu oyinikeza uSathane wathi hayi no ungashaya zonke ibhakela kodwa ungathinti lapha ilo wenze njani ungayenzi. Siyahamba manje sesihamba belaphi manje bazalwane sesiyahamba ngabuka amamesha amaningi bazalwane South Africa besinodinga ngithobela banoshuka Ray konfana ukuthi ushuka Ray nanye ngikhumbula kancane abamanje oMoruti Mthalane afanele beshaya isibhakela bonke lawo bazalwane obhekile Jack Matlane ngikhumbula bazalwane odinga ngithobela the Rose of Soweto nakhumbula ama-advert ama-90s ayivela TV dinga ngithobela the Rose of Soweto. Bithizi kaNkulunkulu bakwenzela ukuthola umkhele kanjani ophelayo. Kodwa thina ukuthi sithole umkhele wani waphakade. Ngenxa yesikhathi bazalwane ngababona oMuhammad Ali belo. Ayeshana uyana bazalwane eshaya isikhuzimetshiso. Yayikhonza ukudansa ke futhi kakhulu ke wona. Wathi idlala kanje. Ukhona omunye oke wazenza yena kuleminyaka edlule wase-US nje bekhatha esenza yena Nkosi yami uNkulunkulu wami haleluya no-Mike Tyson baba ukhumbula ama-fight lawo obabundwana kwabe iround yokuqala yesibili yesithathu uTyson kwasho ukuthi uyashaya isibhakela wayishaya insizwa lebazalwane kwaphela ukudansa. Why yona bekhaya besizwe zakhe sinike ikhali zethu bazalwane awazi uyona noGoliath ungagqokanga yezakho. George bazalwane Foreman abosonto nzima manje obani abuthathi beshisa nje uMayweather Floyd Mayweather bayamazi ona isheke bayamazi la nje Kennedy oqale njengamanje waleke uZelensky bazalwane uZelensky lapha
USK, yes, USK. USK, bambiza kanjani bazalwane. Beshaya incindi la mfowethu yakhe bazalwane. Simnandi isibhakela bazalwane. Ukubona nje bazalwane ibox alingena. Ukubona ibox alitrainer nje bazalwane. Inkosi yamsindusisa. Andike into engiyithandayo ke bazalwane engicela uyibalula nje la bazalwane. Uma abantu bayolwa labantu abalwayo zihlukene izinto bazalwane. Khona abayibiza ngama flyweight, khona abayibiza ngama middleweight, bese ngama heavyweight ke bazalwane. Ezokugcina lezo bazalwane. Awukwazi ukuthi samkhumbula ubebe Jack Matlaba engakanani bazalwane. Wanifishanyana nje. Asishaya isibhakela mama ngikhumbula ubebe Jack Matlaba. Wonke umthatha uyomlisa nabantu beyisindo ezinkulu bazalwane. Isho ukuthini lento bazalwane? Isho ukuthi lithi uNkulunkulu, uNkulunkulu akayivuma ukuthi uyolingwa ungaphezulu kwani? Impi nepa oyilwa mzalwane intaka yakho. Khona ke sho mamkhanye bazalwane ngenze ngikhohle. A very powerful thing. Sisuka kula ko 2016. Wathi mamkhanye bazalwane uma umzali ezogeza ingane uyawa equalize amanzi akhe. Bese efaka isandla weza ukuthi asenjani manje. Awezi hayo asekahle manje. Sengamfaka usibani. Bese ithatha bese ifaka. Noma yakhala kama akhonde eshaya. Yini wathi mamkhanye usuke sesifakile iqala esakhe isandla. Nase mkhoza abazalwane ukafaka esakhe isandla eqala. Asemsifakile manje usengangena la ngalezo. Akala ngalezo ukuthi mangena uzongena ebhodi. Athi khona ngakini unoseswini. Sabu Jesu asesabi lutho. Kondenzo mabosa mama uphathele uhlelo. Okuthiwa kuthizana before balo. Yo interview libox alele ukuthi uthini kule mpilo zoba nayo nosibaba. Into ngithandayo abasho ukuthi hayi angazi. Hey usami mhlawumbe sebenzisa uyithoba. Asasi. Hayi asasi nje ngizozama kodwa nje angazi. Ababhawule lapha so ngithamzombulala lo. Ngithamzombulala lo uzombulala ringing lo. Ha, yini ngiyayithatha into kalokho bazalwane. Phela ngizokwenza iboxer futhi. Thiwa boxer. Uthini? Nayi fight umhlaba. Nansi apha ndiyapha. Lithi boxer ngiyayizwa yonke into ekhulumayo. Lowo ngizombeka unyawo la enqanyeni. Uyolalela kwashuka ebhatha. Anizwanga no David wenza leyo nto leyo. Wathi uyobheka uGoliath. Wakhuluma uGoliath before kuliwe. Wena uzomnquma ikhanda. Wena leli khanda lakho leli already kimi sekuzinyoni zezulu. Yinja yini yona lezo nami le. uDavid wathi abenziwa kulokho. Wathi imuphi nomfilisti ongasokile adela nempi kaJehova. Wathi wathi uyokwenzelwani into zosusa ihlazo kwaIsrayeli na. Mayesabuyela umfilisti wathi ngizonquma ikhanda lakho. Asho uyigiant engaka because it is not by might. It is not by power. That the race is not for the swift. Not the battle to the strong. Akuyi uthi noma masalanga kanani. Kuya uthi ubani ngaphakathi kwakho. Nathi asabisa usathana. Asithi inkosi yami mhlawumbe nje kusasa nje angazi. uNkulunkulu wazi asikukholwa lokho. Thoba uNkulunkulu akavume sithi ungaphezulu kwamandla bazalwane ngithi. Unempi yakho mzalwane. No one will fight for you. Akekho ozokulwela. Lapho ukuthandaza khona wena akekho ozokuthandazela. Lapho khona izandla zakho ukuthi zithinte kanje. Akekho ozokuthintela. Lithi uNkulunkulu siyathwalisana bazalwane ngithi. Siyakhulekelana bazalwane siyakhulekisana bazalwane. Kodwa asikhulelekelani. Ngamanye amazwi umkhuleko wakho kudingeka lapha. Angeke ngithi hayi noma
ungawuyeke wakho sizofaka owami. Fanele owami uzojoyina owakho. Siyezwana bazalwane. Kunjalo bazalwane. Oh siyabonga Nkosi, siyabonga baba. Siyabonga. Yes. Njengoba bazalwane sisempini akekho ozokulwela. Sunday school athethula bazalwane. Nakule nyaka edlule wayitula ethi take up your cross and follow Jesus. Siyakhumbula bazalwane. Take up your cross lesiphamano sakho nje ukukholwa nje. Wasethi uNkulunkulu bazalwane. Sino trainer kule mesilwane. Wathi trainer wethu umoya oyingcwele. Wathi umoya oyingcwele uyena who teaches us. What? Uyena osifundisa no how. Uyena osifundisa bazalwane no when. Njengoba silothi ekhaya sikamoya bazalwane, uyena shola akukhuleka njengamanje. Uyena shola njengamanje. Phambi sizandla utshela uNkulunkulu ukuthi ulungile. Hallelujah bazalwane. Uthena wethu bazalwane uyena osiprepare bazalwane, asiprepare ifight esilo emhlabeni. Njengoba silo nje bazalwane ukhona urefi. Njengoba silo nje bazalwane emhlabeni i-opponent yethu Sathane nama-cohorts akhe bonke. Kulapha silo bazalwane zikhona lezihlwele ezibukelayo. Ezinye uma ushawa ziyajabula. Ezinye uma ushaya wena kuyiwena oshayayo zikhona sejabula afuna lapho. Manje wena emlweni wakho kungabi nendaba nezijabulayo nezingajabuli. Wena jabulisa bani utrainer wakho. Inkosi yomthimbu bazalwane. Siyazi bazalwane ukuthi mabelo kuba no ref bazalwane, no ref like bagqoka ngendlela engithanda bazalwane bamaboxer. Bagqoka obothayi khalisini. Bagqoka nje very smart. Dala ke bayefana wagqoka amhlophe kakhulu nje. Bese lokho ewahamba kanjena kumayena amaboxer. Ngoba bazalwane lokho ekubuka yonke into eyenzayo la. Kuthiwa ushaka nje, abatshela imithetho ukuthi uma singihluka nani. Yes. You understand? Uma sengithi lale mina, uma sengithi ukuthi. Ngenxa lokho kunamaphuzu bazalwane. Inkosi yomthimbu sithi. Kunezihlolo bazalwane, ipolitics kaNkulunkulu, corruption nesixuku sawufakazi. Anisakhumbula bazalwane. Yes. Manje emlweni kwethu bazalwane asilweni thina bazalwane. Asikhethela thina. Uyebo asikhethela uNkulunkulu umhlaba akasekela. Mamthabede ehlalipheni kwakho uNkulunkulu wakhetha yena ukuthi Sathane ufuna ukudila naye kanjani. Yabona nje ngabe siphila kahle emhlabeni uNkulunkulu nje kuphila kahle uNkulunkulu uyabheka. Ngabe ukuthi wamsusa uSathane. uNkulunkulu iwisdom yakhe bazalwane wathi hayi kuleka ngizomsusa. Ngifuna ukumzwisa ubuhlungu ngimzwise sela emhlabeni qala. Kuphila abantwana bami ngibanikeze nje igama likaJesu abazoliphatha. Inkosi yomthimbu bazalwane. Usathane ehamba la bafika nje bona bathi ngegama likaJesu waseNazaretha. Sisempini bazalwane. Ngicela niyebele isihlalo lesodwa mama. Siyabonga mama wengcwele. Uma amabhoxa bazalwane eringini alwela kuyo. Njoba sonke sila bazalwane siseringini. Eringini bazalwane khona owinayo khona ohlulwayo. Engifisa ukubalula kunye indawo la abalwela kuyo iring stage sering la abalwela khona amabhoxa la ayibizwa eground ukuthi he fell on the ground. Ibizwa manje ngecanvas. Mathiwa umuse kwicanvas umshaya umthela phansi. Yabona into labazalwane. Andike lapha
shithintitha ingabe kuphinde isikhathi bazalwane ngabe ngibayela amabhoksela amaningi bazalwane amabhoksela amaningi bazalwane ngifike ngikhote elinye ukuthi maningi kakhulu bazalwane inkosi yomsindusisi ofunda izinto eziningi kubo ukuhlukahlukana kwabo inkosi yomsindusisi uma ithathile wonke neyindoda bakule bebiza ngezowu ayishayela ngaphansi futhi ifuke ayishayela phansi ifukile indingane yena mfishane ngakho bashaya isibhayela sisarini bazalwane sengishilo masisarini bazalwane afikele amabhokselo elwe mhlawumbe for 3 minutes i-round noma umzuliswano ka-3 minutes zishayana la bese khanya insimbi ithi insimbi ebese ibhoxa nebhoxa liyekhona ilalo mase liyekhona ilalo siyahlale phansi bakuphathe bakuphuzisa amanzi bakubhubhise kuphimise mabenze leyo nto leyo uthena wayo ukhuluma amazwi kulo akhuleka njengamanje ungaqala ushaye kakhulu bese yakhala insimbi iqeqe bese bayasukuma boqhubeka nefight round 1 shane lesa zakithi ke zishaya kanjani ezakithi ngelothi ikhansela kusezenyama kuthi mkhulu ngakimi kunosesweni ihlabile lapho sakhanda kanje phinde futhi umnike esinye esithini bazalwane shamini esithini asike isikhali washo mama saphinde sakhala kha sithi shashana kanjalo ithi simbutenkei waphela round number 1 ebesiboksa neboksa yaphi ekhona lalo ngakulunga khona noma ikhona ngakwazi ukhonza uNkulunkulu mawungazi ukuthi lakhe ikhona sikuphi haleluya iyakhana insimbi ithi qeqele awucabanga elinye iboksa mayikhana insimbi uqeqele njengamanje kuyakulo ibreak oyekhonile akayikhonile lo mnyathwala engayikhonile aqhubeka ameringi kanje yakho WhatsApp ngifuna ukubona ukuthi babona labantu ukuthi ngiyalwa ngisabuka ama comment bakhomenta bathini abantu ngizacinga hayi cabayela hey sengayikho abantu abawuthwe 300 hayi kasho ngiyashaya awakwazi lokho iyabika ibox elizale yonke leyo kodwa liyekhona ilayo lizolungisela iround ezolandela noma round awafani athu trainer njengamanje qhubeka ule njengoba wathulwa kanjalo phinde futhi ibox efike lishaya ikhala insimbi iqenqele liyekhona ilayo fike sihlale phansi khona ilayo bakhiphe noma mawugayi kodwa efakwa la ngaphansi amazinyo ukuthi ungashaya ulimala amazinyo awungayilungi futhi bese yakhala insimbi ithi qenqele phinde ibuyele futhi manje kuyafika ibhosa ngikade shaya yashaya manje nayo hamba nayo yashaya ehe sinoyikhala bazalwane yenzeka ukuthi shayeke masilo bazalwane silo ebona umntana kaNkulunkulu siyamunetha asiyabona bazalwane siyamunetha umntana kaNkulunkulu ziyakhalipha ke besikhala ithi qenqele insimbi ayikhoni bayifika khuleka hawukhuleka njani nje lokushaya kanjena bani athi khuleka nawe bamsula bamsula bathi hamba khona nawe isuke ibhosa lekhona manje sahamba manje lisathi sakala nje banika istima futhi sikhalipha ke khali ngeke wamshaye
kodwa avukanga lo kuphela until ikhansi ithi round number 4 oh sephela round number 4 round number 5 lihlala ibox athi trainer walo hayi manje kuthela ungenza into eyiningi ubuhlabela amaculo encouragement ola lokho manje hamfudumisa athi lisume leboxa leli bangena la ngikhatha umlomo phamsana kawini wenzani indlela zona nayo utshela ukuthela wakhe ukuthi akabe kanjani because something usise bazalwane mayifika bazalwane ashaya bazalwane athi nafika kuphela khona kuthiwa kumayiwele wase-USA ukekhaphaza ibox alwa nawo avela bexambe phakathi kanje bese lokhethi ngeke lutho masenzela izinto lezo yote shaka kume ngapha phinde kuwe ngemva nathi singophulima bemphethe njengoba ngiwulanga nje ngikhona usathane uyamangala ukuthi ngizama kanjani ngiyakholwa njengoba umfundisi nje uyamangala ukuthi sakhoza kanjani thina ngasemlilweni siyangena siphume singesingenando ukuthi nothing siyangena emlilweni siphume sisanduka iphezulu bese vele sinayo ngeke ukwazi ukulula emhlabeni zoba isibhayizane uma utrainer ungenayo mawena trainer uzoba isibhayizane utrainer uthulwa athi athi sisawini njengoba manje nakho sisawini phela njengoba manje ngenani awafani ama-round uyena uzokutshela utrainer ukuthi abantu njengoba singanje endlini sisema-roundini ahlukene uyena oshoyo utrainer wakho unjengamanje yilwa kanje akhuze futhi musukuba emotional lo muntu akuprovoke lo muntu mose lo muntu is too provocative to you don't allow ukuthi akuprovoke mose Singcasule phela mina. Manje lo muntu lona nginonayo lokho ekini. Siyabona lo muntu lo bazalwane. Lo owenza kulokuzana bazalwane uMohammed Ali. Babuza uMike Tyson emva kwefight uthi Tyson hey umshaye ngani ngoba phela ungene eshaya Mohammed Ali. After a few rounds waseyekile uthi hayi bese ngimphethe nje la. Belo ngimnika nje la. Uthi khona lapha ngimshaya khona kahle. Wathi uMike Tyson khona lapha ngimshaya khona la ngamuzwa eshama ama-guest chaza umuntu wesifazane. Njengoba ngasho bathi ngiphethe kahle impela ke la. Uyakhuleka lapha ngimnika nje la. Adinaqala phela manje. Asizenza abanye abantu. Mawulwa unogqoko lwakho. Awucabanga ukuthi enze omunye umuntu wesuku. Ngeke ube nevictory lapho vele. Uma silwa bazalwane. uNkulunkulu ma-round adlulise kuwo. Ukhanda ingoma bazalwane ezokhandwa kuwo. Njengoba noDavide wayeneyingoma zakhe bazalwane. Ebone uNkulunkulu ma-rounds amdlulise kuwo. Wathi siyobheka noGoliath bazalwane wayesazi kahle ukuthi awulokhu nothing lokho. Ngengani ngeke ngalo ama-round mina ngeke ngabhekana nebhele mina. Ngeke ngabhekana nani nebhubesi mina. Lavela bayinothing phambi kwami. Inkosi yokusise bazalwane. Nathi njengabantwana bakaNkulunkulu bazalwane uzoyithola ukhompoza ingoma. Ngenxa yama-rounds uNkulunkulu adlulise kuwo. Njengoba labantwana bakwa-Israyeli basho bathi hlabelela kuJehova. Ihashi nenkolo yalo uphonso lwakhe. Ingenxa ye-round ethile empilweni yabo abadlule kuyo. Inkosi yokusise bazalwane. Manje nathi njengabantwana bakaNkulunkulu bazalwane. Singamakhawa sezulwini. Izinto ngeke zihluleke nhlobo. Yabona ngeke uzihluleke wena ngisho nawe usuthanda ngeke uhluleke.
avuniwe. Yabona insizwa zabaZulu ngamxoxe nawo baba kuthiwa uma kuthiwa yiphi noma yini laphana kuthiwa ziyancinda bakhona noma khona into fanele noma kuhlasela noma kuzojana itelezi fanele ngiphuphuzisa nje ngetelezi ngamanye amazwi ngekulwe usopa ukuzule ulwe kahle fanele ukuthi siba balanga phambi kwakho ulwe hey man hey haleluya bazalwane sikhothiswe khona ukhokho vula olupheka ibutho bagata makuthi bazosebenziswa bekhonto kufanele bayeke bazoyeka uma sebenze lonto leyo ayaqhuma amakhanda nathi uNkulunkulu simkhonza abazalwane situnyela amakhanda ukanti isinto senkosi sana ukanti umbabhadiso owani sathwaliswa lapha emanzini saphuma singaphethe nyoka saphuma sigcwalisiwe ngomoya ingcwele into encane nje isinto senkosi wayithatha kancane esivele sithi ebese siphuza into encane ngakekhathi why vele izinto ezipowerful azizi ngama-packages amakhulu zibancane zibe ngaka khona inyanga esasiyibuka nogezi TV ithi yabona-ke lo mthilo lo abantu abaseliyasi-ke lo qala 2 million yaphezulu isikhusha nyana esincane esigaka yabona ukuthi vele izinto ezipowerful bazalwane azibi in large quantities because it is not about khulesi lesinkosi yabazalwane amdiyazi bazalwane asiyeki ibheka uthi umuntu athonika ngebheka yakhe nalo ibheka yakhe ibheka kuba into encane engako ongayithatha light wena that is not about quantity, it's about quality. Mase sikhothile izinto lezi bazalwane nathi abakhande thaqapha awusabi nomali akwazi ukuthi igazi lomunye umuntu ube nomali it's not possible uyithaluma nalapho inkosi khona bayibuza ukuthi kodwa wemama wakho manga uthembele uthi uthembeje uNkulunkulu kuphela ngithembe ukuthi uthini nathi uma ukabancane ngithengisha umntwana uthembe wona ngibona phela usubhodi kakhulu impela nje njalo bazalwane ngicela sibonge sibonge kakhulu bazalwane sibonge nje lenkosi